Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguvusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba ke lapha nawe ingane zawethu. Kube intokozo ke lapha na kumsweli ngekathi ahamba inkonzo yebhakede ke lapha na kumnikelo oyokuyothenga irofu yomama owadlengulwa kaNongoma ke lapha nawe ingane zawethu. Uthe mayihamba wadibana ke nongizwe Mchunu ke lapha nawe ingane zawethu umongameli wamabhinqa ke lapha nawe ingane zawethu naye akapholisanga amaseko ke lapha nawe ingane zawethu bese phosa ke isizumbulu ke naye lapha ebhakedeni waguqa phansi umsweli ke wabonga ke lapha nawe ingane zawethu. Mina ngiyafisa ke ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba ke sidibane lapha kwi comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini uma uke wayibona le video wengane zakwethu. Ake sidibane lapha kwi comment section mawumusha cinze subscribe cinze nebell ukuze uzothola ama notification njalo masiposta ivideo entsha si channel siyabonga.